Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibando kubingelela undlalifa ezulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa kuba siphinde sihlangane siqhubeke nenkonzo yethu. Ngangicabanga ukuthi ngomgqibelo siqedile, cha, hayi kusekhona okusele okusahambisana nayo lenkonzo yethu. Sikhuluma ke la ngokuthi akusho ukuthi ngoba nakho ufastile noma usemkhosini uzophendulwa umkhuleko wakho. No, akusho lokho. Kuya ngokuthi ucelani, ucela kubani, uyicelelani leyo nto. Izinto eziwu-3. Nokho-ke ngiyacela siguqe sikhuleke khona sizongena enkonzweni yethu. uJesu Kristu inkosi. Baba, egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyabonga ngethuba, siyabonga Nkosi ukuhlangana. Ngiyacela ukhulume ngomoya wakho oyingcwele, sithobe thina silalele, silenze izwi lakho. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa bangcwele. Sikhuluma ke indaba la kaDavide wathatha umka Uriya, wambulala uUriya ngenkemba yaba-Amori. Emva kwalokho uDavide wayesethatha unkosikazi wakhe. uNkulunkulu ke wafika ke ezomjezisa. Wakhala kuDavide exolisa. uNkulunkulu wephula esodwa kuphela igwebeni ezikhona, wathi ngeke usafa, kodwa umntwana omzalelweyo uzofa, wena ke ngeke usafa. Wathi ukwenza lokho ngenxa yokuthi uveze ithuba lapha ku2 Samuel chapter 12 verse 14. Nokho ngokuba ngaleso senzo waveza ithuba elikhulu lokuba izitha zikaJehova zimhlambalaze, umntwana omzalelweyo uyakufa nokufa. Sizoqhuma ke siye ku verse 18. Kwathi ngosuku lwesikhombisa okay. No, kusho ukuthi kuyangiphoqa ukuthi ngiqale ngiqhubeke no verse 15. Ake sibuyele ku verse 15, 2 Samuel chapter 12. uNathani wayesebuyele endlini yakhe, uJehova washaya ngesifo umntwana owamzalelwa uDavide. Lo mntwana amthole kumka Uriya, uNkulunkulu wamshaya ngesifo, wagula. Davide wamncenga uNkulunkulu ngomntwana. Davide wazila ukudla, wangena walala emhlabathini ubusuku bonke. Amalungu endlu yakhe asuka aya kuye ukumvusa emhlabathini, kepha akavumanga futhi kadlanga kudla nawo. Khumbula ukuthi uDavide uyini? Uyinkosi. Useyolala emhlabathini, akasalala embhedeni. Uzama ukuthenga uNkulunkulu ukuthi umntwana abe njani, angabulawa. Kunezinto uNkulunkulu azaziyo ukuthi masihlezi nazo zizosenza singakholwa. Lo mntwana amzalelweyo ngaso sonke isikhathi uzokhumbuza uDavide ukuthi wabulala uUriya. Ngaso sonke isikhathi uzokhumbuza uDavide ukuthi wathatha umfazi womuntu. Kwase kuhlala lo mntwana, ngoba lo mntwana babengashadile. Lo mntwana wayengakamthatha unina ngokusemthethweni uDavide. Yingakho uNkulunkulu wabona ukuthi kufanele afe ukuze angabe isilonda kwaIsrayeli, abe isilonda empilweni kaDavide, abe isilonda nakuye uNkulunkulu uqobo uma ebheka abantwana bakhe bakwaIsrayeli. Lokho kusifundisa ukuthi kunezinto uNkulunkulu azokhetha ukuzisusa noma sihlale nazo, ngoba zizovusa izolo lethu elingelihle. USathane azakukhokhobela ucabanga ukuthi awuthethelelwe. Ungavumi. Uma usuzivumile isono okwazi uthethelelwe, ngaphandle uma uzophindela kuzona. Kodwa nje wasivuma isono sakho uthethelele, ungavumi uSathane adlale ngawo. So kunezinye izinto uNkulunkulu ekuthethelela, abona ukuthi akazisuse total. Mhlamba ibulala ingane involve ingane, mhlamba abulala indoda obuthandana nayo, ngoba ibona izoba isicefe, izokuhlupha, ayibulale ngenxa yakho ngoba ususindisiwe. Ziningi izinto uNkulunkulu azenzayo ezithandwa uyena njengokwentando yakhe.
ngakho ke mawungena emkhosini ucela ukuthize ubokwazi ukuthi akusikhona konke ozokuthola ngoba uNkulunkulu unendlela zakhe uthi indlela zakhe ziphakeme kunezethu nemicabango yakhe iphakeme kuneyethu. Verse 18 kwathi ngosuku lwesikhombisa umntwana wafa. Izinceku zikaDavide zesaba ukumtshela ukuthi umntwana ufile ngokuba zathi bhekani umntwana esezwa sakhuluma kuye akalalelanga izwi lethu. Pho singamtshela kanjani ukuthi umntwana ufile angenza ingozi? Kusho ukuthi uDavide mase simbalela la wazila 7 days ngoba kwanele wangena isifo kumntwana wayese esezile ukudla. Lithi iBhayibheli ngosuku likasikhombisa lwesikhombisa umntwana wafa. Zasaba-ke iy'nceku ukuthi zimtshele, zasaba ukuthi mhlawumbe uzoyibulala mayeseza ukuthi ingane ishonile zathula zangamtshela uDavide. Verse 19 kepha uDavide ebona ukuthi izinceku zakhe ziyanyenyezelana, uDavide waqonda ukuthi umntwana ufile. uDavide wayesethi ezincekweni zakhe, usefile umntwana na? Eseconfirma zathi ufile. Bathe zesaba ngoba sekuqala yena indaba seziyamtshela. uDavide wayesevuka emhlabathini wageza wazigcoba waphendulela izingubo zakhe wangena endlini kaJehova wakhuleka wayeseya endlini yakhe lapho esecela ukudla bakubeka phambi kwakhe wadla. Kwase kuqhamuka umbuzo ke manje ezincekweni zase zithi izinceku zakhe kuye, yintoni le oyenzayo na? Wazila ukudla wakhala ngomntwana esekhona kepha lapho esefile uvukile wadla na? Davide wathi yena umntwana esekhona ngazila ukudla ngakhala ngokuba ngathi ngubani owaziyo angabe uJehova uyakuba nomusa kimi ukuba umntwana aphile na? Wayezilela ukuthi umntwana aphile, uNkulunkulu eselikhiphile igama wathi umntwana ngeke aphile. Ngubani owaziyo ngabe uJehova uyakuba nomusa kimi ukuba umntwana aphile na? Manje usefile ngiyakuzilelani na? Ngingambuyisa yini lo mntwana? Ngiyakuya kuye kepha yena akasayi kubuyela kimi. Ngame amagama akusiza ukuzilela ubiso selichithekile ngoba ngeke lisaqoqeka. Akusiza ukuzilela amanzi achitheke enhlabathini angesena kuqoqwa. So kunezinto ke esizozila kanti sizile wrong, uNkulunkulu ngeke ashintshe. Kubiza ukuthi uyazi intando kaNkulunkulu uma uzila ukudla ungena emkhosini. Yileyo nto kakhulu ebengifisa sibone. uNkulunkulu kunezigwebo zakhe akathi uma izikhipha zingabuyeli emuva ngoba usesinqumile. Kodwa ezizokusiza wena ukuthi ugwetshwe la emhlabeni ngoba usuthethelela isono sakho kodwa ungene ezulwini. Ukunokuthi ubalekele ukugwetshwa emhlabeni bese ugwetshwa kwelizayo. Khokha ukhokhela isono sakho, ungasabi. Khokha usikhokhele. Uma uNkulunkulu efuna ukukhokha isono sakho uthela emhlabeni, khokha ukuze ungene ezulwini. uNkulunkulu ke masibuyele emuva kuverse 10 wathi emnika igwebo, ngalokho inkemba yokusuka endlini yakho ngokuba ungidelele wathatha umfazi kaUriya umHeti ukuba abe ngumkakho. 2 Bheka ngiyakuvusa okubi okuvela endlini yakho ngithatha abafazi bakho phambi kwamehlo akho ngibane kumakhelwana wakho alale nabafazi bakho ekukhanyeni kwaleli langa. Ngokuba wena wakwenza ngasese kepha mina ngiyakukwenza lokhu phambi kukaIsrayeli wonke naphambi kwelanga. uNkulunkulu ke wozithathenini lezi igwebo na? Masibheka ke manje ake silandele ukuthi uyithathenini. Sibheke uchapter 16 uverse 21 noverse 22. Chapter 16 uverse 21 noverse 22. Lapho kwangena khona lesi sigwebo la izaninza zakhe zalalwa uAbsalom indodana yakhe. Verse 21 wathi ke uAhithofeli kuAbsalom, ngena kuzo izaninza zikayihlo azishiyile ukuba zilinde indlu
uIsrayeli wonke uyakuzwa ukuba unengwa nguyihlo, ziqini izandla zabo bonke abanawe. uNkulunkulu wavumela uSathane wangena ku-Ahithofeli, kube uyena otshela u-Absalomu ukuthi akalale nomama bakhe, izancinza zikayise. Verse 22, kuthiwa-ke bamisela u-Absalomu itende ophahleni lwendlu. U-Absalomu wangena kuzo izancinza zikayise emehlweni abo bonke abakwa-Israyeli. So ophahleni lwendlu kusho phezulu, kusho ukuthi wamiselwa itende, kodwa elali ngasho lutho ngoba ushilo uNkulunkulu ukuthi ilanga lizobe libuka. Walala nezancinza zikayise phezu kwendlu eshintshana ngazo, ilanga libuka, bemisela itende kuthiwani no-Israyeli emehlweni abo bonke abakwa-Israyeli. Bamangala le ndoda, kanti yenza izwi, kodwa ukulenza kwayo ayazi ukuthi uNkulunkulu yenza isizwi, uJesu sikaDavide, esisithola kuverse 11. Uthi, bheka, ngiyakuvusa okubi okuvela endlini yakho, ngithatha abafazi bakho phambi kwamehlo akho, ngibanike umakhelwane wakho alale nabafazi bakho ekukhanyeni kwaleli langa. Verse 12, ngokuba wena wakwenza ngasese, kepha mina ngiyakukwenza lokho phambi kwa-Israyeli wonke naphambi kwelanga. Unjalo-ke uNkulunkulu bafowethu. Yazi ukuthi uma uveza ithuba, uverse 14 loyo, uma uveza ithuba lokuthi izitha zikaNkulunkulu zimhlambalaze, uzokugweba kuleli, uzosiholela isono sakho, kodwa bese kungenisa ezulwini ngoba ukuthethelele. Ake sibuke isigwebo sokuqala esisithola kuverse 10. Ngalokho inkemba yokusuka endlini yakho ngokuba ungidelele, wathatha umka-Uriya umHethi ukuba abe ngumkakho. Sizoya-ke ku-chapter 13, uverse 1 noverse 28. Chapter 13, uverse 1 noverse 28. Verse 1, kwathi emva kwalokho u-Absalomu indodana kaDavide wayenodadewabo obukekayo ogama lakhe linguTamari, u-Amnoni indodana kaDavide wamthanda. So kusho ukuthi-ke u-Amnoni indodana kaDavide wathanda udadewabo, okwenza ukuthi alale naye. Mase siya kuverse 28, uthi-ke u-Absalomu wayala izinceku zakhe ngokuthi, bhekani lapho inhliziyo ka-Amnoni ithokoza ngewayini, nalapho ngithi kini, bulalani u-Amnoni nimbulale ningesabe, angithi mina nginiyalile na? Yimani isibindi nibe ngamaqhawe. U-Absalomu wabulala umfowabo u-Amnoni ngoba u-Amnoni waqeda umntombi kadadewabo u-Absalomu, ngoba ubaba wabo wayeyedwa kodwa bezalwa umama behlukene. Mayethi uNkulunkulu inkemba yosuka, ayisukanga ngempela inkemba ngoba u-Amnoni wabulawa u-Absalomu. Bese siya ku-chapter 18, uverse 9 noverse 14. Chapter 18, uverse 9 noverse 14. Ukufa kuka-Absalomu nokukhala kaDavide. Naye u-Absalomu wafa ngenkemba. U-Absalomu wasuka wahlangana nezinceku zaDavide. U-Absalomu wayekhwele umnyuzi wakhe. Umnyuzi wangena phansi kwehlokozi le-okhi, ikhanda lakhe labambelele e-okhini, waphakanyiselwa emkhathini wezulu nomhlaba, umnyuzi obuphansi kwakhe wadlula. Masiya kuverse 11, uJowabe wathi kumuntu omtshelileyo, bheka, ukubonile umjuqanga ngani khona awele phansi na? Ngangikunikile izinhlamvu eziyishumi zesiliva nebhande. Sisiyake manje kuverse 14. Wayesethi uJowabe, anginakulibala kanje nawe. Wathatha imikhonto emithathu ngesandla sakhe, wambhokotha u-Absalomu enhlizweni esezwa ephakathi kwe-okhi. Izinsizwa eziyishumi ezaziphethe izikhali zikaJowabe zamzungeza, zamshaya u-Absalomu, zambulala. U-Absalomu ubulala u-Amnoni, naye useyabulawa ngoba uNkulunkulu utheni kuverse 10. Ngalokho inkemba yokusuka endlini yakho ngokuba ungidelele, wathatha umka-Uriya umHethi ukuba abe ngumkakho. Isigwebo sileso siyasithola ukuthi siyatholakala
chapter 18 no 13 bese kuthi ke lesi sokuthi bheka ngiyakuvusela ukube kuvela endlini yakho ngithatha abafazi bakho phambi kwamehlo akho ngibane kumakhelwane sikutholile ku chapter 16. So kunezinto uDavide wayaxolisa la wazobhala ihubo chapter number 51 lelo hubo uDavide uyaxolisa ukuthi uthatha umka Uriya wabulala uUriya kodwa uthi uNkulunkulu ngoba uveze ithuba lokuthi izitha zami zingihlambalaze. Yabona ke ilikhuni le ndaba masingayenza practically ngisebenzise lo uthola ukuthi kunentombazane ebandleni sithembile sazi ukuthi intombi into sazi ukuthi iphethe kahle nabafana bendawo sebehlulekile beyishela isindisiwe one day kubona lesiqhubisiso usibanibani usemithi uqome nini liphoxeka ivangeli nabafana bangakholwa bamangale lento ngakade ayisehlula ikhulelwe manje yabona yenzeni ihlambalaza uNkulunkulu yaveza ithuba usangabuya lo muntu asivuma isono sakhe ngoba thina singabantu simxolele akhonzela nengane kodwa kufanele ahlalaze ukuthi uNkulunkulu usazomshaya ngoba uveza ithuba kusangenzeka athola indoda ezomshaya athola indoda ezomjolela athola indoda ezokwenza noma kanjani kanti uNkulunkulu uthi ngenxa yokuthi uveza ithuba lokuthi izitha zami zingihlambalaze uzokhokha la emhlabeni ngisithethelele isono sakho uzongena ezulwini kodwa kufanele abantu bazi ukuthi ukhonza uNkulunkulu onomhawu ukhonza uNkulunkulu ongahlanjalazwa. Qaphela ke nawe uyazazi indlela osuyihambile kakhulu ukwenza isono ususindisiwe ukhulela ususindisiwe uhamba ubhabhalala ususindisiwe uhamba umithisa ingane zabantu ngowesilisa usindisiwe uyaphuza usindisiwe uzokushaya uNkulunkulu ngiyakutshela isho usuzivumile isono sakho uzothethelela ukuze ungene ezulwini kodwa uzokushaya uNkulunkulu bekufanele ukhale usondele uNkulunkulu ungabusona owonesaza usekhumnikelo ngesono asiguqe sikhuleke siyambonga uNkulunkulu ngiyathemba seyivala la indaba kaDavide namhlanje. Babongcwele babolungileyo uNkulunkulu onomusa siyabonga siyakudumisa akekho ufana nawe icela ubusise ilona loyo Nkosi oletha abantu ekhaya lezwi ngoba siyabadinga kakhulu babusise ngencwadi kaJakobe chapter 5 verse 19 and 20. Siyabonga ngale nkonzo Nkosi sifundise ukuthembeka kuwe sifundise ukungathanda amakhosi amabili usithande wena ngapha sithanda uSathane singakushebi siyacela ke uNkulunkulu wethu ukuba ube nomusa kulona loyo siyacela Nkosi abagulayo baphiliswe manje ngithuma izwi lakhe linamandla izwi lakho Nkosi eligijima linqamula umlilo linqamula amanzi ligijima ngaphezulu kombani liphilile linamandla libukhali kunenkembe esikanhlangothi zombili ngemvimbo yakho siphilisiwe ngicela ubaphilise uJesu Kristu inkosi amen. Siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu bangcwele siyamdumisa akekho ufana naye uJesu Kristu inkosi ubabunze bantu siyavalelisa uJesu Kristu inkosi.